Khuzani featuring Londeka Shangase enye intokazi elaphana kwi-album entsha ezophuma-ke ngeyi-21 Friday. Ifeaturishe kabili-ke intokazi la. Enye yey'ngoma akuzo ethi yena ngizokushaya kunjalo. Enye yey'ngoma azobe khona-ke kuyo silindeleke ukuzwa ukuthi yena-ke izohamba kanjani-ke. Enye-ke ingoma ithi qwa kahle ewu-track 5 lapho kule album entsha sha ezophuma ngoLwesihlanu. Right. Kube namaphosta ambalwa lapho le ntokazi ekhombisa khona uku-appreciate-a ukuthi yena ibe nethuba lokuthi isebenze noKhuzani Mfukampungozi. Iyasebenza noLuva Ey'dubazana, iyasebenza nomzukulu intokazi. Njengamanje-ke isisebenza nobani? Nokhuba. Ithini? Ukube ubaba usekhona ngabe uyazibonela. Ngiyabonga bhuti Khuzani ithuba elingaka ngaze ngajabula. Ngathi siyayibonga kakhulu le ntokazi. Baningi abantu abathola amathuba njengalawa bey'bonakalisa. Sibonile nakwabanye amaciko omzukulu phela insizwa ithuba lena ushisa amabhodwe. Kade singazi nokuthi inethanda elingaka iyayiveza. Oqhosha banika oLuva Ey'dubazana ithuba elinqayile zivele. uLuva uwumculi omkhulu kakhulu manje endimeni kaMaskandi, nabanye abaningi abaculi okwakungazeki ukuthi banamathalente afihlekile kodwa bakhona kuyimanje. Iphinde yabuya ukuthi na ngiqala ukuhlangana noKhuba wayezoshutha kaKing Soul eDurban, kanti soficana engangazi ukuthi ngubani. Ngangingazi ngelinye ilanga ngiyocula nawe. Amakhomenti-ke ambalwa laphana bembongisayo ukuthi-ke ngiyakujabulela sisi mangibona ithalente lakho likhula kangaka. Kusho bani? Simiselo, Idlamanzi, Juno Khumalo. Bese kuthi intokazi lapha ecula naye uMaskandi uThanda Radebe ithi ngakutshela ngento ekuwe ungabe usabheka emuva, uThixo usemsebenzini. Bese ungakhohlwa ukuzihlonipha, hloniphela lento oyiphiwe abakini nomdali, ngoba uma ungahambi kahle uyobe uyayibulala. Uyakwazi ngikufisela khona. Ungabe usabheka emuva. Wasesho evayelisa kanjalo-ke uThandeka Hadebe naye omunye umtokazi ewumculi kaMaskandi eshisayo ikhodi laphana. Okujabulile ukubona iy'ntokazi kuMaskandi-ke zanda-ke khumbuza ngey'khathi zamatshitshi amhlophe ngalezi ay'khathi kwakushisa kakhulu impela amadoda bawabhinciselwe kancane. Agcina sebecula so okwawo lowo madoda la, kodwa asazi ukuthi umlando usuka kuphi uqala kanjani. Right. Sizofisa ukuzwa ukuthi yena ngoba le ngoma-ke sesizwile ukuthi zikhona ziyeza, sekubongiwe yonke into-ke isikhulunyiwe-ke yabakhona. Sesifisa ukuzwa ukuthi-ke intokazi le izobe ingena kanjani-ke emsebenzini omusha kaKhuzani, nanokuthi-ke bazoyimukela kanjani abantu. Bayazi yona intombazane, bayazi kakhulu futhi abantu, kodwa-ke uma uthola i-platform ethe ukuthi xaxa njengakaKhuzani kunokuhluka izinto nangendlela owamukeleka ngayo kubantu. Nane-brand yakho iyaye ikhule. Le nto ehlale ikhulunywa ukuthi yena i-brand yakho ikhulise, yes ngumuntu odumile kodwa nawe yiza nento ethize oyiphethe esandleni. Ividiyo sizoyibamba lapho-ke sisaqhubeka lo mkhankaso. I-promo kaNjinji iyeza ngo-6 uKhuzani uzoyidedela. Kusasa kuza ama-visuals, ividiyo nayo ipromo kanjalo ewu-1 minute nje ngokusho kwaKhuzani. Leli viki lizoba lide kakhulu ey'theni abangamthandi uKhuzani basazoba nenkinga. Sizolindela ukuthi kuhamba kanjani. Siyibongela futhi le ntokazi uLondeka Shangase uMalondi. Nisale kahle.